Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze-1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Lizobuyela ngelizayo lokubulawa Kowe hip hop. Undunankuluphake impi Eyongqongqoshe. Kanti indodana yenkosi kwelokudlwengula udade wabo. Sanimukela kwindaba ze-1KZN TV. Kuzokuba ngeviki elizayo ukulalela kwezicelo zebhayili zabasola abahlanu ababhekene necala lokubulala uKenan aka Forbes ekanye nomngani wakhe uTebelo Mkwena abadutshulwa babulawa beku-Florida Road eThekwini ngonyaka owedlule. Laba bebevele kafushane enkantolo kaMantshi yaseThekwini namuhla. Accused number 1 is Lihlehlile, one answer. Accused number 2 is Lihlehlile, Zenzelendemande, 3 Siyanda Idiniyaza, Forms Wethemba, Eyongqongqoshe. Accused number 5 is Elokubulawa, Lihlehlile. Lolu uhlu lwamagama abasolwa abahlanu akade bephindele enkantolo namuhla. Kumacala ishuma babekwa wona phambilini, uphiko lozokushishisa namhlanje luphinde lwengeza amacala amabili elinye lalo elokushitshisana ngemali ngendlela engekho emthethweni okuthinta umsolwa wesine umziwe Themba Gwabini kanye nabanye. 10 counts before this court. However, we have since added 2 counts. Now, count number 11 and count number 12. Count number 11 was in respect of accused number 4, which is Mziwe Themba a contravention of section 4B and sections 1, 7, and 8 of the Prevention of Organized Crime Act 121 of 1998 money laundering. Then, in respect of count number 4, it will be against the Lihlehlile, accused number 1, accused number 2, and accused number 5. That will be the contravention of section 6, rather sections 1 and 8 of the Prevention of Organized Crime Act number 121 of 1998 as amended, acquisition, possession, or use of proceeds of unlawful activities. Ukufaka kwezicelo zebhayili nokulalela kwazo kube sekuhlehlela umhla ka-14 kuyona lenyanga. We have been in discussion with the management of the building, and we have agreed that in light of the interest that is there in this matter, this court may not be big enough to accommodate all people who have an interest. And we have agreed that this matter will be moved to court 12 in this bill. So the matter is therefore postponed to the 14th of March for the start of the bail application, but the proceedings will no longer be in this court. It will be in the next building, which is court 12, in the next court, which is court 12. So, gentlemen, the matter against you is postponed to that day. You will be kept in custody. All of you will have to go to kusenjalo abasola babili ababoshelwa ezweni laseSwazini ngecala elifanayo elithinta ubulaka aka nomngani wakhe okuSebo Ngandimande noMalusi Ndimande nawubavelile izolo lenkantolo icala labo lahlehlela umhla ka-12 kuMashi kuwona lonyaka. Kanti nabo kusalungisa izinhlelo zokuthi babuyise kuleli ukuzovela kanye nalabo abahlanu njengoba beyisikhombisa sebebonke. Nguteboho Sibisi wezindaba se-1KZN TV ku-channel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Eyongqongqoshe beminyango eyahlukene kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal baphume ngothula boko namuhla bekhulumisana nemphakathi yakhe nomasipala iTheku ngeenkinga ebhekene nazo njengoba beqhubeka umkhankaso waziwa nge-Operation Sukuma Sakhe. Labo ongqongqoshe bahola kundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube besendaweni yaseMolweni. Lo mkhankaso uza ngesikhathini lapho kwimiphakathi yakhe lelo masipala ibhekene nengwadlo kwentula kamanzi nogesi ngenxa yesiteleka seyisebenza lo masipala engaphansi kwenyunyana isamu. Kukhalwe ngezinkinga ezikhungethe umphakathi waseMolweni eThekwini ngesikhathi kuqhubeka uhlelo olubizwa nge-Operation Sukuma Sakhe. Isheni yami uzengayo lapha eMolweni bekune-project ya-water ekade isebenza from last year. Kodwa manje isasebenzi akhona amasekuthayo but asazi ukuthi yini ngithola lolwazi. La eMolweni every week kubulawa umuntu.
Iloku ngingenile lento ngathi nebhadi nami. This week esiphuma kulona kubulawe 2. And abanye babo babulawa eduze kwe police station le esinayo satellite police station. Lolu uhlelo likahulumeni lapho bonke ongqongqoshe beminyango besuke bethe ichithisa ukulalela izingqinamba ezibhekene nemiphakathi eyahlukene. Namuhla bebegxileke ezindaweni ezingaphansi kamasipalate loyo ongumqondisi ehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe utshela umphakathi ke obubuthene ehholo lomphakathi kule ndawo ukuba ke babike lapho befisa uhulumeni angenelele khona. Siyanicela kakhulu malungu omphakathi ukuthi sisebenzise iwar room ukuzobika inselelo esibhekene nazo. Kufanele ukuthi uyobika kukhansela kwiwar room ngoba ukhansela uzothinta iminyango ebhekelele lokho njengo social development njengehhovisi likaNdunankulu ukuthi ayibo kunabantu abalala umndeni olala ungadlile nsuku zonke. Lolu hlelo lubanjwa nje isimo simanzonzo kuona lo masipala njengoba imigwaqo igcwele udoti amanzi kanye nogesi kakubonwa ezindaweni ezahlukene ngenxa yesiteleka sabasebenzi balo masipala abangaphansi kwenyonana isamu njengoba ke befuna imhlomulo kanye namaholo afana nabasebenzi bomasipala abasezingeni lowetheku. Loyo ongumphathi kumasipala uthi ke bazosukumela ukumiswa kokuqhubeka kwama-project amile. Ngizwile mayelana nale project ekuthiwa iqalile laphana kodwa futhi manje ayisaqhubeki igadiwe ama-security. Ngizobe sengiyabuza ukuthi ibibambe phi leyo project ukuze sikwazi ukuthi siyisukumele. Imigwaqo nayo futhi siyayisebenza mhlambe kungakuhle nje ukubeka ukuthi sesinama contract akhona esesiwaqokile enza umsebenzi obalelwa kwi-billion lamarand ukudila nalenkinga ebesibhekene nayo ezikhukhula basabalele itheku lonke babhizi basebenza. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngisethekwini. Aphume ngomningi bawo amabutho enkosi yesizwe sakwaMachi kanye namalungu omphakathi ukuzokweseka indodakazi yenkosi eseyakhothama uSigisi Machi okusola ukuthi ke inukubezwe ngokocansi ngumne wabo wasendlini enkulu. Leli icala ke liqulwa ke enkantolo kaMantshi enqoli nogwino oseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal. Ekhuluma nezo kwezindaba umdidiyelo wamabutho uSibusiso Luthuli uthi baphume ngomningi uzokweseka indodakazi yenkosi eseyakhothama ngoba bebona kunokuhudulwa kwezinyawo kuleli icala. Ziphuma ngobuningi izinduna amabutho kanye namalungu omphakathi esizwe senkosi yakwaMachi ukuzokweseka indodakazi yenkosi eseyakhothama uSigisi Machi okusola ukuthi inyukubeze umne wabo wasendlini enkulu. Kanti leli cala liqulwe enkantolo kaMantshi yasezinqoleni ogwino luseningizimu nesifundazwe. Umdidiyelo wamabutho bekhona enkantolo ube eselandisa iziko lezindaba. Kunesigameko esehla omkhulu ebantwaneni benkosi eseyakhothama uNkosi la kwavela khona ukuthi kunomntwana wentombazane wakaNdlunkulu oreshiwe. So sekulandelelwa ke into ethi kufanele kuyiwe emaphoyiseni lwaqhutshwa kudaba sibone sekuphela unyaka udaba limile kungekho lutho liqhubekayo ingakho sizosabela nathi enkantolo sifuna ukuzwa ukuthi inga udaba lubanjwa yini kube malungaqhubeki ngoba phela ke owayeboshiwe waboshwa lezo insukwana waphuma ukhona ungaphandle kodwa lo okuyena wabo owayehlukumezekile usahlezi nalo unhlungu usuku nosuku and labantu baphila emgwaqweni owodwa and bayifamily kuziningi izinto ezibahlanganisayo abe namazwi lo awezwayo angamphathi kahle lokuyena wayevele ethinteka ukuthi unokubezekile. Umdidiyeli ube esechaza ukuthi umgilwa uhlobene kanjani nomsolo. Bawumndeni bazalwa ubabo yedwa bahlukene ngabomama lo umnukubezwa uyena ozalwa uNdlunkulu umagcino waNdlunkulu Mahadela. Induna yesigodi sasehlalankosi ngaphansi kwesizwe sakwaMachi ithi kubakhathaza kakhulu ngokwenzeka kubantwana baseNdlunkulu. Siyinduna sila enkantolo sikhathazeke kakhulu ngokwenzeka
abantwana baseNdlunkulu utholakala ukuthi omunye waseNdlunkulu urepinga naseNdlunkulu usiphathe kabi sinduna lokho futhi liphinde icala lidileya ngalendlela lidileya ngayo asazi kwenzakalayo kodwa siyisizwe sifuna umthetho udlale indima yawo ngoba lokho kusiphathe kabi thina siyisizwe singajabula inkantolo ingathatha indima yayo. Ube esekhuza isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Siyanxusa thina sikabantu besilisa ukuthi abantu besifazane masibavikele ngoba thina abantu besilisa gcineni masenza kanje kubantu besifazane sigcina sibukeka njengeyilwane. Ngiyafisa ukuthi lokho kwenzekile enkosini uMathi nakwezinye izizwe ngaphinde kwenzeke ngoba manje sasibukeka njenganeyilwane. Leli cala libe selihlehlele umhlazi 16 ku-April kuwona lo nyaka. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisenkantolo ezinqoleni. Miyaka masipala wesifunda uthukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala wethula uhlelo lokuphendula kuyingqinamba zamanzi emphakathini waseBergville eMangwaneni. uShabalala uvuleke isakhiwo samanzi esibizwa ngeDukuza Water Treatment Plant ehambisana nohlelo wamasipala kwaKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli kanti uthi lena indlela yokuqeda ukwentuleka kwamanzi emphakathini. Imeya yomasipala wesifunda uthukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala uthi uhlelo lwamanzi abezolethula namhlanje ludle izindodla zemali elinganiselwa ku-15 million wamarandi. Besizothula le project esibiza u-15 million ekhona le ndawo naseDukuza ezosiza indawo ka-Ward 4. Lo msebenzi besiwenza ke namhlanje siyathemba ukuthi uzoyixazulula inkinga ebeyikhona isikhathi eside abantu bengenawo amanzi ngoba sikwazile ukufaka nama-stand pipe ukuthi awabe beqala abantu bewaphuza amanzi. Asizokugcina ke lapho sizoqhubekisa siye nakwamanye amawadi lesi bekuseyisiqalo nje. uShabalala uthi lolu hlelo luhlukile njengoba amanzi edonswa emfuleni. Umehluko phakathi kwalolu kade silethula namhlanje nalolu esalithula phambilini lolu la phambilini kwakubizwa nge-spring protection lelo namhlanje i-water treatment plant. So maku-spring protection sesibheka isiphethu bese sifaka ipipe ikhothona kudonse kufakwa amathanga amakhulu kubukwa igravity yendawo. Lana kade esisesithula namhlanje amanzi wadonsa emfuleni endaweni ephansi kudingeka amaphampa amakhulu abiza imali ingako nemali iya ku-15 million ngoba kufakwa amaphampa amakhulu azophusha amanzi awakhuphula intaba ukuze abantu bakwazi ukwathola ngoba lokhu i-spring amanzi asuka phezulu ayaphansi kodwa kwi-water treatment plant asuka phansi emfuleni akhuphukele kubantu. Usihlalo womasipala kwaZulu-Natal ngafishane iSalga uThami Ntuli uthi inkinga yamanzi ithinta izwe lonke lakuleli. Cha ujabele inkinga zamanzi olunga affect isifundazwe sodwa kwaZulu-Natal iningizimu Afrika inenkinga yamanzi. Kodwa bengicizelela ukudaba lokuthi kufanele siwaphathe kahle nanokuthi omasipala isebenzi kufanele ziwuphathe kahle umsebenzi ukuze ungaphazamiseki umsebenzi wabantu bahlale benawo amanzi aso sonke isikhathi. Esithoza kakhulu la ukuthi size lapha namhlanje othukela inkosi izothula lo msebenzi ngoba ikhombisa inqolo yasukuma iyahamba manje noma sazi ukuthi ibifice umonakalo omkhulu kodwa lo imali engango-15 million ethukela namhlanje mina ibuyisa ithemba kubantu basothukela ukuthi uthukela sezokufana naqala ngoba ngangafika kule ndawo le usaphethe abanye phambilini bekhala ngokuthi nanti idamu kodwa amanzi abanawo. Namhlanje ukhona benkosi yasesashabalala ewumeya siyawubona umehluko siyafisa nabantu ke kuba bangayixhumeli amanzi ngongekho emthethweni ukuze inqalazinde khona iqhubeke ikwazi ukukhipha lo mthamo osukulindelekile. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngikwaDukuza eBergville. Ake siye etodana nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nabesilo nazo kuyizona ehamba phambili. Lizobuyela ngelizayo lokubulawa kowe hip hop. uNdunankuluphake impi Eyongqongqoshe kanti indodana yenkosi kwelokudlongula udade wabo. Ngqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi kwaZulu-Natal uSipho KK Inkosi uhambele indawo yaseKokstad kuyohlola ukwakhiwa kwezindlu zoxhaso kanye nokunikezela ngamatayitela ezindlu eseyiqediwe ukwakhiwa. Ngqongqoshe kuNkosi uthi lokhu bakwenza ngaphansi komkhankaso Operation Siyahlola abawuqhuba isifundazwe sonke sikaMthaniya. Uhambele indawo yaseKokstad oguneliseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal ungqongqoshe wezokuhlalisa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi ukuyohlola ukwakhiwa kwezindlu zoxhaso kanye nokunikezela ngamatayitela ezindlu eseziqediwe ukwakhiwa. Uthi kumhlaba umxhwele ukunikezela ngeitayitela kwisaguga
esineminyaka engama-85 esithola itayitela lokuqala empilweni yaso. Ngijabule kakhulu ucontractor ukuthi uthe izindlu ezo-252 uyobe seyiqedile bese kuthi ezu-48 asibalile izizathu ukuthi inkinga ikuphi ngoJuly walonyaka lo nazo zobe sekungena abantu bakithi uyobe seyiqede zonke. Sakujabulela kakhulu-ke ngoba kulo operation siyahlola sizobheka ama-officials ukuthi ayawulandela yini umsebenzi wentuthuko, siphinde futhi sizobheka no-contractor ukuthi bayaphuthuma yini benze umsebenzi ngesivinini. Ononyaka ewu-85 obekade siyothola itayitela ngokuqala bese kuba khona nawo no-78 nabanye abano-60 bani. Ikona-ke kade sizokwenza. Iqhuba uthi kugcwele imijondolo kule ndawo yaseKokstad ngakho bazokwenza imizamo yokuyiqeda. Gcwele kakhulu imijondolo la. Kade sizothula ucontractor ozosakhela izindlu ezu-1003 ezokwakhela abantu bakithi abashoda ngezindlu eKokstad sikwazi ukubakhipha emjondolo ngoba ungqongqoshe wami umama uKhubayi akayifuni nakuyibona lemjondolo naye uthi uthethiswa umongameli ubaba uRamaphosa ukuthi abaphuma abantu abakhishwe emjondolo ngoba lemjondolo malinile izulu kunetha impahla yabo idestroyeke oke kuqubuke imlilo kushe impahla zabantu bonke kuze kube nezifo ezenzakala abantu beshiswa umlilo baze bafe. Imeya kamasipala iGreater Kokstad ithi uhulumeni usebenza kanzima ukuqinisekisa ukuthi abantu banalo uphahla lokufihla ikhanda. Uhulumeni usebenza kakhulu ekuzikhandleni ukwenza ukuthi abantu bakithi babe nezindlu futhi siyazi ukuthi izindlu is a security and comfort for abantu bakithi nokuthi obekubalekile ukuthi abantu bathi noba bekhela izindlu kodwa babe nawo amatayitela okusho ukuthi kusesiqinisekiso nesigunyazi sokuthi le ndlu yakhe nokuthi ifamily yakhe iyosheka isafe noma ngasekuthiwa umuntu akasekho emhlabeni. Uthi indawo yaseKokstad yakhelene nomngcele waseLesotho ngakho isibalo sabantu sigcina sesanda. Indawo yaseKokstad yakhele kafushane neborder yakoseLesotho. Iningi labantu bayeze eKokstad ngoba izidolobha elikhulayo bezofuna amathuba emisebenzi babe sebafune phela ukwakhelwa nezindlu njengoba sebela. Kube sekunikezelwa ngamatayitela kwaba nezindlu seziphelile. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngiseKokstad. Usomabhizinisi wasePort.Danford ngaphansi kwenkosi yakamkhwanazi uLungile Gethake uqale kuhlelo lokusiza abafundi abaswele ngemfaniswano nesikole. Uhambisana-ke nenkosi ukwenza kwenkosi mkhwanazi kuyonikelela kubafundi abangama-60 kwesinye sezikole samabanga aphansi esisedlangezwa esaziwa ngokuthi iPhalane. Usomabhizinisi wendawo dabuka ngaphansi kwendawo yabakhwanazi ePort.Danford uLungile Gethake we-Gethake project uthi angeke abafundi baswele isicathulo nemfaniswano nesikole esakhona uyena kule ndawo. Le ntokazi ihambisane nenkosi yendawo ukuyonikela ngesicathulo nemfaniswano esikoleni samabanga aphansi inkosi iPhalane primary. Balingiselwe kuma-60 abafundi abahlomlile kulolu hlelo. Ngihambele kakhulu umphakathi wasedlangezwa ngabona usizi kwezinye kweindawo ngase sithi siuGetCate ake sifake isandla silekelele kube neinitiative esizoyiqala esesiqalile rather yokuthi sibuyisele einganeni kakhulukazi kuma foundation phase but the aim is sizohambela zonke izikole zakamkhwanazi. Tour charity begins at home. Before ngiphumele ngaphandle ngiqale ekhaya ngisilungise isimo sala ekhaya ngoba indawo esikuyona there's a lot of poverty as well. Inkosi nomkhandlu bebeyingxenye lolusuku obeluyinjabulo kubafundi ikakhulukazi laba abangenawo umfaniswano ophelele. Inkosi esizwe sakwamkhwanazi ikushayela ihlombe kakhulu okwenziwe yilo somabhizinisi. Kunabantu amabhizinisi esizweni sabakhwanazi asesigodini samkhwanazi nje sakhamuzi esingawazi ukuthi sikhiphe isandla esilekeleleni ingane zesikole laba aba-unfortunate abahlwempu bekwazi ukuthi nabo bebevuka ekseni bezize
beqhazekile ukuya esikoleni ehambe nesicathulo esigqokile neuniform nje enhle right afazi ukubona ahlala alingana nezinye izingane khona esikoleni. Kanjalo nothisha inhloko lesi sikole uthi abanye babafundi badonsa kanzima ingakho bekuthakasela kakhulu ukwesekwa galolu hlobo. Konke lokho sifisa ukuthi sikubonge kakhulu ukuthi kube khona umuntu olula isandla njengoba sisemphakathini esemakhaya siyadinga kakhulu isupport from abantu abanakho osomabhizinisi ukuba babuyisele emphakathini wakithi ukuba abantwana bethu bafunde kahle bejabule. Le nkampani ithembisa ukuhambela zonke izikole ezingaphansi kwesizwe sakwaMkhwanazi. Ezindabeni ze-1KZN TV ubikuthi abantu maphumulo edlangezwa. Qondisa umnyango wezemfundo ngaphansi kwesifunda ke King Cetshwayo uwelile Nzama uthi ezinye izifunda zikwazi ukuthola 90% kwimphumela kamatikuletsheni. Lokho kusho ukuthi akukho ngabavimba ukuthi nabo bayithole imphumela efana nalena. Unzama ukusho lokho ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi wokuhlonipha izikole ngaphansi kwesifunda ke King Cetshwayo ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule u2023. Lo mcimbi ububanjelwe ke ehholo lesikole ke Brackenham Primary eRichards Bay. Kwimphumela kamatikuletsheni ngonyaka owedlule isifunde King Cetshwayo sikwazile ukuthi sithole u83.4% kwathi udistinction babalelwa ku 10,900 kwathi uhalf abafundi abangu18 bebebhala umatikuletsheni bathola ama-bachelors. Unzama uthi ngalokhu bazama ukunciphisa isibalo sabantwana abangaphansi kahle ngemphumela encomekayo. Sesifike kuleli zinga lokuthi einganeni zethu esiyithathayo 50% wazo manje uthola ama-bachelors. Siyanciphisa manje ngapha kuma diploma neingane engenzi kahle. So ke sithi asizobabonga uthisha omkhulu, sizobabonga othisha. Kodwa futhi singakhohliwe othisha abalapha yakwa ECD, othisha abalapha ema primary kwa foundation phase ngoba ibona who lay the solid foundation alama results sesiwabona sesiwajabulela manje kwa matric. Sizothi ke kothisha omkhulu sibanika inselele futhi ukuthi basengenza kahle basengaimprove kulokho abakwenzayo. Unzama uthi ukuphumelela kwabantwana kuncike kubambisaneni phakathi kothisha, abazali, ubuholi bomphakathi nezinye izinhlaka ezikhona emphakathini. Uma abanye kwezinye izifunda bekwazi ukuthola u90%, nathi futhi siyisethela itarget yokuthi u90% owethu. Lokhu ke kubiza ukuthi siphinde sibambisane sisonke nothisha omkhulu, abazali, othisha emaklasini, sibambisane nanemphakathi nje eyakhela izikole. Siyanxusa kuzo induna namakhosi ukuthi asenze futhi aqiniseke ukuthi izikole zethu zifunctional. Siyanxusa futhi nakuwa amakhansela nakubo bonke abaholi abakhona emphakathini ukuthi imfundo is the responsibility of all of us. Ephetha Unzama uthi kulonyaka bazogxila kakhulu kumakhono ukuze ke izingane zikwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Lonyaka sigcizelela kakhulu emakhonweni, sigcizelela ezifundweni ezidingakalayo ze 21st century, the 4th IR, coding and robotics, si promote mathematics. Sifisa ukuthi izingane zethu esinikezwa zona ongenani uma sithi yenze kahle kwi mathematics zonke izithola u50% and above kwi performance yayo ye mathematics ukuze bezowathola amathuba okufunda ema university, ukuze bezowathola amathuba okwenza izifundo zobuchwepheshe, ukuze bazowathola amathuba ukuthi kulama skills esilokhu sithi awekho ezweni kube izona lezi izingane eziwathathayo lawo mathuba. Lezi izindaba ze-1KZN TV ngengusamkeliso Nqulunga se-Richards Bay. Ake siphinde futhi sithi shelele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele ninabeselo kwindaba zethu ze-1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Lizobuyela ngelizayo lokubulawa kowe hip hop. Undunankuluphake impi Eyongqongqoshe. Kanti indodana yenkosi kwelokudlwengula udade wabo. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda lelingu 18.93 cents kuyidola lasemelika bengu 20.57 cents ku-euro yase-Europe bengu 24.6 cents kupondo waseBrithani kanti intengo yegolide ingu $2,129.38 cents ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu $82.04 umphongolo.
Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu wezikamagebhuli Orlando Pirates nebafana bafana Evidence Makgopa uthi akudikizi ngisho inqulu ngeenkulumo zabalandeli bebhola kaNobhutshuzwayo wabaseningizimu Afrika ngaye kumbe indlela adlala ngayo ngoba yena wenza into ayifelayo ngayo ukudlala kuyibhola. Kusukela uMakgopa ebizwe kubafana bafana ebizwe ke-Africa Cup of Nations Ivory Coast imvunge ngaye nendlela angagadla ngayo ayikaze kuphole kubalandeli enkundleni zokuxhumana. Nangesikhathi keqhubeka ke-AFCON sokungumlando ukuthi uMakgopa usize kuyona ebafana bafana ukuthi iqede endaweni yesithathu bisalokhu eqhubeke njalo inkulumo mpikiswana ngalomgadli oneminyaka ngama-23 23. Akasibheka nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedle bakokosha nesemabedlano kwamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.